Africa my continent, Africa my home. Sise-Africa kwe-South Africa, siKwaZulu, siseThekwini, siseNtuzuma. Umuze sibona wacela uzikhumbula lensizwe. Lensizwe ivele lo mshophi. Umshophi ingane yakhe ifuna DOT. Yahilisana nenye ingane kwagcina ukuthi le ingane yakhe iwe lapha ku4th floor yosacazeka phansi. So namhlanje uLwesine kufanele ingane ibekwe ngesonto. Khuluma nabantu base-Afrika, khuluma nabantu base-South Africa, bakulekelela, uthole support, bese ubanika inamba yakho futhi, abangenayo i-account number ubanikeze. Sanibonani bantu base-South Africa bonke, ngiphakamisa ukubonga kakhulu ngesupport engiyitholayo, iy'nduduzo engizitholayo ebantwini. Ngiyababona abantu balekelela kakhulu, abantu bayazwelana nomndeni wami. Ngibona nje abantu bekhombisa isupport enkulu, bathintekile. Ngiyababona kunyakaza yonke indawo, abantu koGoli bayasupporta kakhulu, bayaduduza. iSouth Africa yonke nje, KZN yonke, South Africa nje yonke, ngibona nje ithintekile kakhulu ngalesi hlakalo esingehlele. Abafisa ukungithola ecingweni ngiyatholakala ku-078 024 7422. Kwabafisa ukuqhubeka baphonse umnikelo, i-account number ikhona u-6309302571. Ngayijaha uyisho nje kahle, ngayijaha. Kwabafisa ukuqhubeka balekelele kwi-account number bekade bengenayo, ngiyathola ikhona u-6309302571. Amanishens Mr. MV Cele. Iliphi bank? Ibhenki engilisebenzisayo FNB. Siyabonga kakhulu kwi-South Africa yonke. Ngiyababona abantu bazwelana kakhulu, nami nje ngiphakamisa ukubonga osizini olubengibhekene nalo oningi. Ngibona umthwalo wehlile nje kakhulu. Ngicela nje abantu baqhubeke nje nakho konke engibona bengisupporta ngakho kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Africa my continent. Khona omunye kuthe ukhona omunye ubaba uthe ngingamusho futhi. Uthe nje ngingamusho igama lakhe nesibongo, kodwa ngelinanga ngamtshela uyangihlupha bakafuna ukushiya. Uthe naye usembonini, uthe nikeze ubambela uyifake kule futhi ubekade edla lokho. Ngoba ngibona la sharing is caring, kanti naye uzolekelela. Fine. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje welokhuza fema yami inkampani. Noma ungafuni ukuthi sikusho, naqala wanqaka ukuthi sikusho. Kodwa ke umsebenzi yakho mfowethu uNkulunkulu uyayibona. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga ngwenye msupporteni, asimsupport ingane sibeka kuphi, ibekwa nini? Umntwana uzobekwa ngesonto, uzobekelwa emangcwabeni asemolweni. Yes. Inkonzo izobe ise-hall e-training eNtuzuma kwa-Ash. Qala ngo-9 konzo umntwana. Siyabonga kakhulu. Thank you Africa my continent. I thank you.